Sifezeke naleli yaphiwe uyangijabulisa. It's Monday today, meaning as aseThekwini la sesikhuluma khona ke indaba eyithinta umkhandlu kwazo omkhulu weTheku. La sikhuluma nosodolophu wethu, our first citizens in Durban, uCyril Xaba umhlonishwa umeya osodolophu uCyril Xaba. Sesikhuluma khona ngayindaba ke zentuthuko njalo njalo. Namuhla ke uzothi uzoskiphe nje up to speed and up to date with the developments in as far as their rescue and recovery operation. Njengoba kade sisho nje indabeni ekseni la sibhe khona indaba ehamba phambili ukuthi ziyandi ibalo zeyidumbu ezitholakala lapha ya eThempelini lapha eVerulam la kuvele kwa collapse khona ke ibhilidi. Masipala ke ukhona ke lapha uzama ukuyohlenga nabantu bonke nje bosizo oluphuthumayo njalo njalo. Nkosiyami. Sithi dudu nje emndenini yabo bonke abantu ke abalahlekelwa izihlobo zabo. Nabo bonke abantu abakhonza nje kulelo thempeli sithi dudu emndenini sithi sebe sendaweni engcono uNkulunkulu basondezile kuyena uNkulunkulu uphile uNkulunkulu uthathile lalani ngenxeba kodwa nikhumbule ukuthi ndobe behambe nje beyokhonza basendaweni engcono njengamanje. 822 isikhathi owusekhona ke umeya. Emeya sikibikele sikwamukele ku Gagasi FM. Well, ngicela ukubingelela Babu Felix Shappi nomeni ngizile ukuthi nijoyine ubaba Olinda Sibiya ngicela ukungamukela ngibingelele ngakene nabalaleli bonke bomsakazo kwezaseThekwini. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Entweni eziningi sizothi ukuyibheka namuhla baba meya le ndaba le imbi kakhulu le ndaba esizwa lapha eVerulam. Siyazi ukuthi ke kuyimande nifingqe imkhono nalo yonke ithimba lakho nabo bonke obajubile ukuthi baye lapha ukuyolekelela. Angiqale nje sizidlulisa amazwi enduduzo oqala emndenini elahlekwele kanye nabo bonke abalimele sithi ke balulame ngokusheshsha. Ungasithatha nje usibeke ukuthi isimo ngame sihamba kanjani lapha nohlelo nje olukhona lokutakula abantu kulela bhilidi. Firstly, angibingelele ke abalaleli bohleli uprising ukuthi ngolesihlanu nangomgqibelo ngihambele indawo yesigameko okuye khona ibhilidi. Just nje ukuyohlola umonakalo owenzakalile, kakhulukazi ngisupporte laba esibabeke lapha njengabatakuli. Uhlelo lokutakula besaqhubeka ngaleso sikhathi. Ngingabeka nje emphakathini ukuthi abantu esibekwazi ukuthi batakula imizimba u5 esizolaneke nemndeni yabo bonke asebedlulile emhlabeni. Kanti-ke bakhona-ke abatakule nje umonakalo usasanda kwenzeka bona bephila base bedluliselwa-ke ey'khungweni zomtholampilo lapho bethole khona ukwelashwa base beyadedelwa abaningi. And umsebenzi lo otakulo onzima kakhulu ngoba bekuyi-4th floor, ama-floors awu-4, i-4-story building. Yabona kuwabe kwe-building enjalo kuba nzima kakhulu. Okungiphethe kabi-ke baFelix ukuthi angazi noma laba bawu5 esibetakulo bekade bengaphakathi ibona bokugcina nje kuphela kodwa ke utakulo lisaqhubeka. Ikona ngisho ke ngisho manje lo kunamanje kuseni. Such sad news kodwa siyabonga kakhulu meya ngathi ngaqhubeka bathola usizo abantu basemphakathini. I've got some great news this side. Siyabona umasipala wethu kuyaqhubeka nokubuyisela ukwakha the toilets that were destroyed during the 2022 floods lapha eMhlathuzana. Please tell us more about it, man. Yes, indeed. In 2022, we had heavy floods that destroyed our infrastructure, displaced a number of people, and during those floods, we lost a number of lives. So it's a situation we don't want to see happening again in our city. And uNkulunkulu nje asihlenge kuyikhukhula singabi khona futhi zibe khona kodwa ngenyanga futhi yakhumbula ngoMarch noFebruary. And sinethemba ukuthi ukuhamba kwesikhathi noma siba khona akufanele kube khona imphefumulo elahlekayo.
asithi nje kule ngalazinto bekade siyilungisa elapha emhlathuze yayibhuguleke ngaleso sikhathi leso sesiyivuselele-ke manje mfethu and okusho ukuthi ayisachithi manje ichithele emfuleni ngoba uyazi ukuthi ma ichitheke emfuleni imfucuza yonke ichithekele emfuleni igcine sihambe iphusheleke olwandle. Amapayipi esiwafakayo amapayipi esimanje manje azokwazi ukumelana nesimo sezulu ukuthi ma lifika izulu noma kuguguleka inhlabathi wona akwazi ukuthi amelane nesimo esingaleso. Le msebenzi eminingi nakwezinye indawo sokuqalile silinde ukuthi uphothulwe ngonyaka ka-2026. Meya indaba ezimnandi kakhulu ezilinda sibeke lana kwiGagasi FM. Meya usakhuluma ngodaba lwamabhishi. Siyabona ivakashi-ke ziyaqhubeka ziyangena la eThekwini i-traffic inyaka bezojabula abantu yonke into izihamba kahle bameya. Mfethu angisho nje ukuthi silindele inkulungwane zabantu ezodilelela lapha eThekwini lethu idolobha lethu lihle kakhulu. Silindele abantu abalabo 1.3 million rand. Iyazi-ke mfethu abantu babela eThekwini bafike basebenzisa imali yabo abayisebenzisa lapha eThekwini kuphakama umnotho waseThekwini uvuleke nabathuba emisebenzi. Bazobe besabalele ngazo zonke indawo zokungabeleka nezobumnandi siqinisekise ukuphepha bazobe emabhishi ethube zonke indawo la kukhona khona ubumnandi. Sithi-ke abantu abaxwayela abafuna ukubadinga inkonzo ngokulesimo samabhishi ethu. Amabhishi ethu wonke awu-23 ayasebenza. Kunawo amanye amabhishi afethu la sikhuluma ama-budget bishes awu-23 wo-23 ayasebenza. Kodwa ma uya kwenye indawo-ke esingayihlonzanga njenge-budget beach ila sithi khona-ke usukwenza lokho at your own risk. Kodwa-ke lezi sihlonzile ezaziwa umphakathi ezikhuphula kubantu izona esifake kona ama-resources, kunabaqaphi, kunama-childminders. Uthatha ingane yakho uyigcine lapha bakubhekele ufake i-armband kube kuhle kunokuphepha konke ngokuqinisekisiwe kulezo ndawo zethu. Sithi-ke abantu-ke abame ngobumo sibambisane nabo. Amanzi ethu siyawathesta every week manje sizakuthi bekade siwathesta every second week. Now we do test water quality test every week to sesiqinisekisa ukuthi abantu bathi masebebhukudile bagcine sebeba nenkinga babhukude nje kube mnandi baze babuyele ekhaya kumnandi bengaphathwa ngasifo. Sibonga kakhulu Meya. Mhlambe nje egcineni sesiyivala nje Meya sithi nje isikhumbulisi nje abahlali ebakhona la emkhandlweni wethu weTheku ngalolu hlelo lokukhona lokuthi kuphulwe izikweletu zabo ngo-50%. Uthi lume kanjani nonto lohamba luze luvalwe nini na? Mfethu angisho nje ukuthi lelo hlelo lumile ngizolivala ngomhla ka-31 kuJanuwari 2026. Ngithi abantu abaphuthumeke abathi mabehlonisa imali yezitokfela bethola amabonasi bakhumbule ukuthi bakweleta umasipala, bakhumbule futhi umasipala wenza uhlelo oluhle olubahlangabezayo ngo-50%. And mawufaka imali yakho 50% uhafu umasipala uyawusola uhafu uyayisola futhi nenzalo bekade sikhona noma le hamba kuyovela emahhovisini yethu bazokulekelela bakunikeze yonke imininingwane. Sonke isikweletu bekade unazo kuzobe mhla 31 kuJanuwari 2025. Siyasisula-ke leso sikweletu leso 50%. Ngokugcina nje angisho ukuthi isekhona lento ethiwa i-deceased lento ye-special debt relief la sirayitha khona isikweletu kuma-deceased estate. Ngoba isikweletu sasabhalwe egameni lamkhulu vele uzethina kelo siyakwazi ukuthi si-write off isikweletu bekade unaso. Meya ngathi unenkinga ye-time la. Not airtime, sir. Network. Airtime straight. La khona ayidonsi kahle network. Yeah, it's impossible. Network. Awushayo yona. No. Network is network. Uthe khuleka uzongivula ngemali yomkhandlu. Imshayeli. Meya. Okay, no. Ngiphile kakhulu. Oh no, sike sasunqamukelana kancane Meya lapha besikhuluma ngohlelo lokuphulwa kwekweletu ze-disease estate.
Yes, no, nalo lolu hlelo lolu luhamba kahle kakhulu bafethu, and ulusekhona. If isikweletu sisasabhalwe egameni kamkhulu nekagogo sebadlule emhlabeni, iproperty ngaphansi kwe-1 million rand vele emahhovisini ethu bayakwazi ukuthi bakusolele lesikweletu leso uqale ephejini elisha, si-connecte back kuma-service ethu, amanzi nogesi, uphinde futhi niphile impilo entsha. Indlela ihlangabezana nomphakathi wethu lapha eThekwini esiwuthanda kahle kakhulu. Sibonga kakhulu Meya, sibonga nangalo lo hlelo lengosi yethu la sikhuluma khona indaba nezomkhandla akuvamele bani ukuthi emsakazweni kube khona umasipala oyijuba ukuthi wona izakhamuzi zawo uzozigcina zi up to date and up to speed with all the developments kanye nentuthuko ukuthi yeza nabo bayibone bayithinte ngezandla zabo. Sibonga kakhulu Meya. Sibonga kakhulu, sibonga ukuthi nonke lapha estudio. Okay. Sibonga Meya.